ukubingelela abalandeli b'Channel Sesichaza nombukhalo nombuhleli wesibongo Mbothoko. Namhlanje ngisifiso nje sokuthi sichaze ngezimpawu ezizobonwa umuntu ezizimpawu zezithombe noma eziwuphawu lokuthi cha kunomehluko wenzakala noma kunokuvuleka kwezimo ezithize ngokwasemoyeni wakhe neso lesithathu lakhe. Ake siqale lana-ke. Iso lesithathu lisuke lifaka ini? Lifaka, siqale ngalokhu, lifaka, ngenzela ukuthi ube nokuqonda. Iso lesithathu umuntu kuba umdali wakho, idlozi ney'ngilosi zakho, umoya wena, umphefumulo onawo ombethwe yilaba ngokokuphila kwakho enyameni. Yonke lento ihlangana kanje, ihlanganisa umdali, ihlanganise umoya wena wakho ombethwe yilaba, uhlanganise nokuthi uphile enyameni yakho. Yonke lento ihlangana-ke masiyenza iso lesithathu. Mangithi inyama ngibala umzimba bakithi, ngibala mangithi umphefumulo ngibala umoya uphefumulo wena kanye namanzi, amanzi asemzimbeni wakho ayigazi noma amanzi iqobo lwawo lwaphuza konke. Mangithi umphefumulo ngibala umoya uphefumulo wena kanye kuze kube umoya oqhamuka ngaphandle. Mangithi umdali nedlozi nonkulunkulu ngibala umoya wabantu abangasekho, mase ngibala umoya kaNkulunkulu, mase ngibala nomoya wemvelo. Yonke lento le ihlanganisa wena ukusebenza kwakho konke. Ngicela uyibambe lapho-ke lento le. Sibuye size lana-ke. Sesiyazi ukuthi iso lesithathu libala zonke lezi zinto lezi, uyabona? Kuyini-ke lokhu? Ukuthola kuphi lokhu? Uma ucimeza uhleli nje, athi ngizama ukunyusa i-light khona kuzobonakala. Uma nje ucimeza uhleli, mase unyukelwa imoya yakho noma unyukelwa yiso lesithathu, usudlulile emoyeni waze wahlambuluka waqeda wathinya, sekuvela lezi zinto ezikanti uthi uma ucimezile kuvele lokhu noma kuvele into erawunda kanje noma kuvele lokhu. Isho ukuthini lento le? Isho imisebe yey'nkanyiso noma imisebe yokukhanya, ukuthi wena umuntu onjani okwazi ukukhanyisela abanye abantu ngezinto abasuke bebhekene nazo. Umuntu okwazi ukulekelela abanye abantu ngokubalethela imibono eqondene nezimpilo zabo uma kufanele. Umuntu oyokwazi ukukhanyisela abanye abantu. Lento-ke ihamba nani? Ihamba nemisebe bakithi, ilanga, inkanyezi, unyezi. Kusho ukuthi lokhu usuke ubamba ngokusemvelweni. Khumbula phela lezi zinto ukuthi ilanga likhanyisela wonke umuntu emhlabeni, okusho ukuthini? Ukuthi la mandla noma lesi simo sukunaso siyisimo esikwazi ngokungapheliyo noma ngokungabi nokukhathala. Yinto okuyoze kudlule wena emhlabeni, yenzeka lento kuwena, ukuthi wena uyohlezi uwumuntu okhanyisela abanye abantu ngokungabakhethile. Uyohlezi wena uwumuntu otshengisa abanye abantu indlela ukuthi cha engathi usube sendaweni ungasiyo, kodwa nje ngokuqoqekile konke umuntu okwazi ukukhanyisela abanye abantu. Yingakho abantu abanemoya basuthola ukuthi omunye ethi ngiphupha ilanga, ngiphupha inkanyezi, ngiphupha unyezi, ngiphupha amafu, ngiphupha izinto ezikanjalo nje zaphezulu noma isibhakabhaka, konke lokho okuyimisebe yaphezulu. Uzobona lokhu ukuthi owakho umoya noma esweni lakho lesithathu kuvuleke isixhumanisi esixhumanisa wena nemvelo, ukwazi ukuqonda imvelo ukuthi iyini, ikhuluma kanjani, ithini, kanye nomdali. Khumbula ukuthi ngithe la iso lakho lesithathu lesi esikhuluma ngalo la ukuthi kuvuleka lona linomdali, linomoya wakho, linenyama. Lento-ke isuke yenzeke enyameni yakho ngokuhlanganisile. Umdali ekulethela inyama yakho, ithatha ilandelela noma umoya wakho ukwazi ukubamba lezi zinto osuke unjani uzitshelwa yini, yimvelo eqondene nani, ukuthi imvelo ekwazi ukusiza umhlaba, ufaka amandla kuwena, ufaka lokhu kukhanya kwenzeke kuwe ukuze ukwazi ukusiza abantu onjani ophilisana nabo. Iba kanje, kodwa isuke iyinto esacwebeza nje ukuthi ubona inkanyezi, kodwa kusuke kumi kanje nganza kwethu, uyabona, kusuke kumi kanje ngokwasenyameni yakho. Ima kanje ize ibe nento ekanje la, ukuthi iqhamuka kuwe, kumuntu. Lokhu kwenzeka kumuntu, umuntu ophiwe lo wamandla ukwazi ukwenza lezi zinto. Umuntu ophiwe la ukuthi imvelo lena iyakwazi usixhumanela naye, mase ixhumane naye imtshele ezinye izinto noma mase inyakazise leyo mizwa nalowo moya akwazi ukukhiphela kwabanye abantu.
Ngokokuhlala kwakho-ke wena mawunalesi simo ikuphi lana osofanele wena utholakale ukhona. Yingakho-ke ingane zakuthi uthole ukuthi isikhathi esiningi abantu abasuke sebekhuphukelwe umoya noma umuntu usuke esenesigaba sokuthi usebenza umsebenzi mase kufunakala asebenze umsebenzi kamoya mase kuthiwa kufunakala lolu phawu. Luyini lolu phawu? Lokhu kuyindawo la kwazi ukuthi abantu abangasekho kanye nawe bekuxhume kalula. Khumbula sithe phezulu umdali wezulu nomhlaba, umoya wakho, inyama yakho. Kusho ukuthi-ke nakho phezulu la uphawu lolu olufana ncamashi nalolu. Lento le iyenzeka kuwena imi njengale. Umehluko iphila kuwena. Fanele utholakale ophawini lwendlu enje imshawo lengane zakwethu. Phezulu umdali wezulu nomhlaba. Ama-side wothu kuthiwa khona iside kuthiwa elesilisa kanjani ngokuhlukana-ke ngaphakathi. Okusho ukuthi edlozini lakho umdali nedlozi lakho lonke likhona likwembethe ngoba besuke sebengamoya kodwa betholakala la ukuthi wena konke ozokwenza ngoba usukwazi ukuxhumana nomoya fanele ungenelani la abantu bekwazi ukusabela khona laba basuke ila kufanele uzifake khona uzozwakala into yakho iphelele. Uthi mawukwazi ukuxoxa indaba yakho uzwakale la umdali wakho wakwakhela uphawu lokuthi wena uyohlala endlini kanje ngoba yilapha izingilosi zakini zonke zikwazi ukuzwa konke la phezulu ngani. Ngoba izingilosi zenu zonke zifika phezulu zichophe lapha phezulu izingilosi ezigade abantu emakhaya kanye nabanobani nokhokho bakho bonke asebadlula abaphilayo futhi sizakwazi ezikhona eziphilayo. Ingakho kuthiwa zihlukaniswa ngamacala-ke ngendlela ezihlukaniswa ngayo. Kodwa khumbula kuthe umoya laba abantu esuke uphila nabo la abasuke bezele wena eniphila nabo ngokwasemoyeni nangokwasenyameni niyaphila bahlukaniswe ngeinhlangothi. Kodwa la kusekuzoba insika. Isho ukuthini insika? Isho umzimba womuntu omele lesi simo salendlu osuke senemoya. Angazi bafethu ngiyafisa ukuthola indlela engachaza ngayo kalula. Ake ngiyenze ibe kalula. Wena nalo moya lo osunaleli usufanele ube nalendlu. Lendlu iyona ekwazi ukudlulisela kalula inkulumo mawuyikhuluma ihamba iqonde ngqo ngoba udalela ukuthi utholakale ngaphansi kwayo. Nangaphansi kwabazali ophila nabo nangaphansi kobaba ophila nabo. Ngokokudalwa kwakho iyona ndlu le ehambisana nalo njengoba imi njengeso lakho lani lesithathu ukuthi wena mawungqongqoza la uzokhuluma nawe la iyozwakala. Ngakho abanye bathi sesigodlweni esithizeni, abanye basho kanje bathi suka isigodlo, abanye bathi indlu yokhokho, indlu yogogo kanjalo ukuthi ngifakele kuphela angufakanga uguqa ngizobe ngichaze nawo. Into kanjena-ke fanele ube nalendlu. Isho ukuthini lento le? Imshawo emele imsebe la kuwena ukuthi mawuvikeleke mayizwakala into yakho ngoba vele izingilosi zakho zonke zifike zibheke emachopheni emakhaya la phezulu kwi-roof. Hayi lo flat hayi ningawusebenzisa mawuthi mhlambe ngesimo esithize kodwa nje nangu ihambisana nalo. Ngicela udlulana. Ngabe msengichaze kakhulu yini? Sibuye size la. Yini le? Uzobona lokhu kutholakala isemunweni yakho noma iseyithupheni kwakho. Ngizokwenzela nje izibonelo ezimbalwa. Ngisho ezihlahleni masikhula kutholakala iyini lento. Iyilento nakho lokhu uthi mawucimezile ukubone ufaka konke umoya ogijima emzimbeni wakho ukuhambisa yonke into elethwe yilaba. Ngokuhlangana kanje siyabambisana lezi zinto. Ngizama nje ukuvezela uphawu ukuthi mawubona lezi zinto ubokwazi ukuthi ingane yakho kuvuke iso lakho lesithathu seliqalile liyasebenza, liyayiletha imiyalezo, liyayihambisana nemiyalezo, liyayibuyisa, liyayikhipha, lithume wena. Uthole ukuthi omunye useze uyazamula ngoba ethola ukuthi lezi zinto abamtshela zona fanele ayikhulume ayidlulisele kwabanye abantu. Umoya, umyalezo, imizwa, ukuzwa, ukuqonda, ukwazi, ukwaziswa,
okugelezayo. Mase sokugelezayo kubalwa konke, ngisho amanzi, konke lokhu kuhamba kanje. Imiyalezo yonke kuwena isuke isihamba kanje ngokungamiyo-ke. Iyini-ke lento? Iwukuthi wena umoya wakho usuyakwazi ukudlulisa, uhambise imiyalezo, yenzeke futhi lezo zinto zibe nemiphumela yakhona ukuthi kuhambe kwaze kwafika esigabeni esikanje. Uthole ukuthi wena uma usutshelwe into sekuhlangene nalaba ababalethile ngokwemvelo, wabona so lento izohamba ibe kanje, bakukhanyisele ngesimo esithize, isifika emzimbeni wakho isijikeleza, usuthule-ke nayo ukuthi usubona into ethize. Siyakuzwa usulokhu uzamula, siyakuzwa usulokhu usubhonga, usuyaquleka, basuke bephusha-ke ukuthi kukhulume lokho osuke usukubonile, ngoba suke sekukujikeleza kanje njengesiphepho eshona phansi. Uthole ukuthi umuntu useyahayiza njengobona kukanje, hayiza, useyamemeza, usenza ukuthi, ngoba uvalela into engamele ivaleleke, ngoba ithunyelwe kuwena, ngoba wadala ukuthi uyoba nayo, uyisebenze, uyiphile. Sibuye-ke, iyini lento ngokwendalo ufanele utholakale kuyona? Nansi indawo ofanele utholakale kuyona, yilokhu imshawu le, okuwuphawu lwesimo oyisona ukuthi lo muntu otholakala la impela unakho lokhu okuyini, okuyimiyalezo ehamba ijikeleze, yena ekwazi ukuvikela, yena umtshela izinto ukuthi zizokwenzeka esigabeni esithize esilandelayo. Nala imshawu-ke isuke ibambe lokhu kuvikeleka ofanele ube nakho wena, kuhlangana kanje. Lento ibhaliwe bafowethu, ibhalwe kuzona zonke iy'ndawo esiphila kuzona, ikhona ukuthi sithe ukuphuma kancane sakhohlwa kanje, njengobona nje imshawo lena ebamba indlu, irufu, ukuthi mayingaveli nje iwe noma iphunyuke mase kuzoba insika. Loyo mnikazi waleyo ndawo, lowo mzimba ongamelwe ilesi simo, singakho bezokutshengisa indlu ka-round, ngoba wena usuvukelwe imshawo yomoya, imisebe yeso lesithathu, imshawo yeso lesithathu. Nakho sekufunakala ube nalokhu, sekufanele ube nalezi zindlu lezi ezihambisana ncamashi nesimo osunjani, osuyiso, ngoba usuke usuguqukile. Sekufunakala ube nalo uhambisana nawo. Siqhubekeni-ke. Le nto-ke emzimbeni wakho ihamba kanje, shone phansi, phezulu, phansi, phezulu, yenze kanje umzimba wonke. Uzozwa-ke wena mase ungasafuni ukukhuluma, sekubuhlungu lokhu, usuphethwe idolo, usuphethwe ukuthi, ngoba sekufike imiyalezo ethize. Ngenzeka ukuthi kufike umuntu ogogo noma ukhokho wakho, uthole ukuthi umuntu-ke athule lento aseyizwile, ngoba uyizwa ngeminithi uthule. Mase uthule kanjalo, uphathwa idolo, usuphathwa iqolo, usuphathwa into ethize ngaleso sikhathi, okusho ukuthi umnikazi wendaba oyilethile ngaleso sikhathi, kuba noma yiphi indaba elethwayo, useyakuphoqa ukuthi ikhulume le ndaba, noma usefuna ukuvuka kuwena, ngoba usisiphephe sishingishana. Ngakho umuntu mase esevuka ilento, isisu lesi sithenze siqine, ngoba usuke sephushwa ukuthi kukhulume phela lokhu, uyabona. Sidlule sithe la insika le imele wena lokhu, umzimba wonke namathambo akho konke. La phezulu kumele inhloko, la kuwena kumele inhloko, ngiyabona ukuthi iroof le, inhloko le, lento yonke lokhu kusikuthola la kusuke kwenzeka njengeinhloko, njengeroof la, shuthi sokwenzeka ekhanda lakho, esweni lesithathu lakho, esiphongweni. Uhamba kanjena-ke bafowethu, lo uhamba kanje athi. Sibuye mase ngokwasensikeni emzimbeni wakho, ngiqonda ukutshengisa umzimba wakho usuke uhamba kanje. Lo ombethwe abantu abangasekho ofunakala kulendlu, uyinsika yaleyo ndawo, noma uyinsika yalelo khaya, uyena ogadisiwe, uyena onikezwe lawo mandla ukwazi ukuthi lento esivunyelwe ukuthi yenzeke, uyena muntu ombethwe yilaba abantu abatholakala la bonke, kanye nomdali wezulu nomhlaba, nabantu bakubo, nomoya wakho, nasemzimbeni wakhe, usuke sezimbethe zonke izidalwa zakubo. Ingakho kungashiwo kuthiwa umbethwe wena, ungena ugogo, bonke usuke usubamele bonke, usuke usuyinsika yabo yalapha emhlabeni. Uma usuthule ungafuni ukukhuluma, izohamba kanje, ifike izinamathele nje nasensikeni, sesizokuzwa usukhala ngokuthize wena uthi, hawu weyi, sekubuhlungu la, sekubuhlungu, sekuthiwa hawu ugogo wakho uhleli endaweni ethize, hamba ulungise lento ayishoyo.
sidlule nakho la ngiyachaza lokhu umntali umoya njani inyama lento le pyramid mase kuba umuntu lo kahle kahle wonke isimo seso lesithathu umuntu lo phila komuntu isho ukuthini lento le iwuphawu lwendlu yomuntu afanele atholakale kuyona umuntu onjani osenemimoya evukelwe yiso lesithathu iyona ke indlu ahlala kuyona afanele ngabe utholakala kuyona uyabona nansi ikhona simdwebe engagcina nje la lalela ke sibuye sehle size la the umdali umoya inyama iso lomuntu ongoniyo umuntu oneso lesithathu leli esikhulunywa la ukuthi utshengiswe izinto zomhlaba nezinto zemvelo uwe lo esweni lakho lesithathu okusho ukuthini lokho udingakala kulendlu khona ke indaba engifuna ukuxoxela yona ke yingakho uthola abantu abaningi abadayisa ngomphefumulo noma abadayisela umphefumulo benzele luphawu kanje mase befaka iso elilodwa la isho ukuthini lento ukubona isho ukuthi laba bantu abavukelwa yilo moya ngoba akwenzeki kubona kwenzeka kunina nina eniyindlu ekanje le enihlala kulezi izindlu ezinophawu kanje enihlala kulezi izindlu enophawu kanje yingakho bemisa imino bemise bekhombise le triangle ukuthi umthetho wakhona sifuna laba bantu bahambe benyukelwe ukubonakala noma ukutshengiswa noma ukukhonjiswa izinto ezizimfihlo zomhlaba basuke beshoni nake banibambe ngawo wonke-ke amatoma aningase niwacabanga uyabona ngayo yonke indlela banifaka ukuhlupheka banifaka usizi banifake ini banedukise khona ningeke nize nisabuyela ekutheni izinto niyakwazi ukuyibona kanje khona ningeke nisayifuna lezi zindlu nithi esidala kanti ziwukuphila kunina lezi zindlu ngoba zihambiselana nobunina nina enitholakala ngaphansi kwazo bona sebenza uphawu oluthi makuzingelwe indlu kaNkulunkulu noma indlu edalwe umdalo wezomhlaba ukuthi uyazixhumanela yena naye ingakho azathi Jehova ngihlala umuntu uyithempeli kaNkulunkulu ngoba usuke kuye kanye nabantu bakubo bonke abangasekho bembathi kodwa uma efika lapha emhlabeni mase esetshontshowe lo usuke usuzidayisile kwangempela ngoba usuke usudayise ngisho umphefumulo wakho uhambisana noNkulunkulu wakho nezingilosi zabantu bakini akudukisa akunikeze imali eyifa lapha emhlabeni kuphela awusekulula ukuthi uphinde uyazalwa ngoba usudukisa imindeni eminingi ngawe nje uwedwa yabona abakuthandayo-ke bona uzibuza umbuzo othi kungani befisa ukudayiselwa umphefumulo wakho ubaluleke kangakanani umphefumulo wakho phambi kwamehlo kaNkulunkulu ubalulekile ingane zakwethu ngiphinde ngixoxe ngolunye usuku lo kubalulekile kakhulu ngike ngachaza okunye ukuthi yingakho baze bakhetha laba bantu ukuthi bebadukise bebafake ey'ndaweni engasizona ukuze ningazikhumbuli phela ukuthi ningobani ngoba uma ngase nizikhumbule nonke wonke umuntu ophila emhlabeni ngeke aze ayiswele into afanele ayilungise ngoba uyobe ezixhumanela yena nomdali nabantu bakube bentshela into eqondileyo mase lo afike ethi azingele labantu ingakho bebisa izandla bezimise bazikhombe phezulu ngoba kuzengelwa laba bantu abakanje ngoba babalulekile phambi kaNkulunkulu ibona abantu uNkulunkulu ahlala kubona lalela-ke masiyenzeke yonke lento le yahlangana nala yahlangana yaze yazoba yahlangana yonke kanje ibe isiba lokho okubona la lokho ekuthe kuyimshawo ohamba umzimba wakho ukuze umzimba wakho nakho ngizamile ukuhlukanisa mase siphinde kuba ile mshawo le mase kubi lokho okurawunda isho ukuthini lena umoya wakho neso lesithathu lakho luwusizo kakhulu kwabanye abantu noma liyokhanyisela abanye abantu ekulungiseni izinto zabo ngalesikhathi ukhanyisela abanye abantu wena usuyamtshela lo mama noma usuyamtshela lo muzu la usuyamtshela nalo muzo la usuyamtshela kanjalo ngoba kuthiwa imisebe kuyakhanyiselwana kuyasizwana kanje hawu lo useyazi le ndaba usezotshela lo na kanjalo nalo usezotshela kahle iyini lento ikwazi ukuthi uma sekufikela esigabeni sokuthi ukhanyisela abanye abantu bakhanyisele basize ukuze abantu bazi ukuthi bazikhumbule ukuthi bangobani usinde isizwe esiningi siphunyuke ekunjani
ekuvalweni noma ekubanjweni kwezinto abayizona, ngoba ngaphandle kweso lakho lesithathu kanye nomdali wezomhlaba nalezi zindawo fanele utholakale kuzona. Ngeke ngakuphinda ngakusho ukuthi yingakho kubalulekile noma yingakho uthola ukuthi umuntu osevulelwe imimoya thiwa kufunakala indlu yo-round noma indlu kagogo, into ekanjalo manza kwethu. La ngike ngazama kwenzela ukuthi ngidwebele kancane, ngike ngachaza la phezulu umdali wezomhlaba kanye nabantu bonke abazingilosi zakho kanye nabantu bonke bakini. Kuzoba ilanga bafowethu, kuzoba inyanga. Zonke lezi zinto sikwazi ukuthi masithinta lapha echopheni lonke, wena olala la uhlala la uyakwazi ukushintsha umoya wakho ngokushesha ngoba uhleli la okuyindawo ehambisana nobuwena, evumelana nobuwena. Yonke into ogogo nomkhulu bakho bayithole. Le ndlu le ibalulekile, le ndlu ekanje. Le ndlu inokuphila, ikwazi ukulethela imiyalezo, ikwazi ukukulethela izinto ofanele uzazi wena. Mawuhlala la ihamba lento ikwazi ukuthi iyenzeke, i-activate-eke ngokulula ngoba wena ngaso sonke isikhathi izingilosi zakini mazifika zizobusisa ikhaya. Unakho lokhu, uzoba nakho ukuxhumana nala, usuzobaphupha la, uphupha inyanga, uphupha izinkanyezi, uphuphe ilanga, ngabe uphupha zonke lezi amafu, konke lokho ukuhlangana kwakho nomvelo. Lokho kusho ukuthi bakubuyisela kabusha ekwazini izinto ezintsha manje, hhayi lezi ongene kuzona njengamaphutha noma odukiswe kuzona. Le ndlu isho ukuthini le? Njengoba ubona ngiyazama ukudweba umnyango omncane usho inhlonipho. Lo ukuhlonipha ukuthi umuntu okhothamayo, umuntu oguqayo. Ingakho abantu abasuke umuntu uma ekhuluma emsamo angafiki aqoshama, afike uyaguqa ngamadolo. Inhlonipho bakithi. Uphinde futhi noma ngabe ucelani kumuntu omdala uguqe. Ngiyazi noma bangakwenzi, ngikhuluma nabanomoya ngoba ngicabanga bake bayiqonde kalula into enjengalena. Abangakakuqondi cha kulungile, akunankinga. Mase kuzoba yinsika la, isho ukuthini? Lo otholakala la ngaphansi kwaleli khaya noma ngaphansi kwalesi simo ukukhula lokhu, ukuba umgogodla lokhu, sho ukuthi umgogodla omele lonke ithonga lakho wena osuke kule ndawo le ekanje. Yebo, lokhu ngayibeka ukuthi hhayi indlu yakagogo lezi, nendlu yale ethi kanje ngokwasezalukwazini zakini mabefunile, noma ngabe kuthiwa uguqa ngokwasemakehleni akini kuyatholakala lokhu, kuhluke lokhu. Ngisazokuchaza mhlampe lokhu kuhluka kwakho uma kuwuguqa. La kufakwa ubulongo phakathi, kuyasindwa. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi umuntu ongena la kuba nokuphila, kuba nokusinda kuyena, kuba nokuphila, kuba nokululama, kuba ngisho ngabe kuthiwa ingane ibigula wayithatha wayifaka la, izosinda. Siyazi ukuthi igama lokusebenza lokuthi uma ufaka ubulongo phansi uthi ukusinda, kodwa ngokwemfihlo kaNkulunkulu ithi ozosinda noma uyoba khona ukusinda ngoba kukhona umdali wezulu nomhlaba okwabela ukuthi uyophila ngesimo esikanje. Kube khona ithongo lakho, kube khona wena likumbethe uyothi uma ukhuluma nabo mase kuyazwakala. Kuningi nje engenza ukuthi singakusho, kodwa nje uma ufisa ukubuza okuthize, hhayi ungakubuza nje bafowethu. Bengithi nje angichazele ukuthi uma uthi uphaphusa imoya yakho iyavuka, nazi izinto lezi zinto zikuphoqa ukuthi ube nalezi zindlu lezi ngoba kuyahambisana nawe. Kanti lo uhamba kanje emzimbeni wakho, ngesikhathi kuhambisa imiyalezo ngokwensika, ngokuthi wena omele noma ongamelwe idlozi bayiletha imiyalezo ngisho emzimbeni wakho. Umuntu uyofika aphenduke ngesimo leseya wayekade eyisona uma kuthi uzokhuluma ngento yasekhaya. Lolu phawu uphawu olumele njoma izindlu thina esifanele sibe nazo lezi, nabantu abaneso lesithathu lokhu njengoba kukanje. Laba abatholakala la, laba abantu beso lesithathu bayakwazi ukudlulisela imiyalezo kwabanye abantu, bekwazi ukubasiza nabo basinde ezintweni ezithize. Njengoba ubona nje bafowethu, njengoba ubona nomuzi kahle womuntu wakhiwa kanje njengakhona la, uba u-round. Ingakho nesibaya siba kanje bafowethu, niyabona, ngoba konke okwenu kubiyelwe kanje. Ngiyaxolisa usinkandi, inansi indlu ibalulekile.
osinda kuyona, okhuluma kuyona, oshisa kuyona impepho, ukhulume nabantu bakini ngoba ikona la bekwazi ukusondela kahle khona nabo bakhulume nawe. Kakhulukazi laba abanemimoya bafowethu, bengithi nje angitshele mina noma kakhulukazi laba abathi umuntu angazi noma iso lami lesithathu ngiyobona kanjani, sekufanele unakisise lento, unaka amaphupho waphuphayo. Phupha indlu kaRawundi, ucela indlu yakaRawundi, ucelwa nje izinto ezithize ezinjengalezo. Ubona iy'nkanyezi kakhulu, bokwazi ukuthi usesigabeni sokuthi kungekudala ngeke isakuvumela indlu e-flat yathayela u-flat noma kuzohamba kufunakalele ngoba iwukuphila kuwena. Kumele malivuka iso lakho lesithathu livuke liphelele libe nalezi zidingo zezinto ezifunakalayo ukuze konke lokhu kuzotholakala kuwena ngokupheleleyo. Uma unombuzo ngiyocela ukuthi ungibhalele bakithi noma ngasitholi nje isikhathi sokuphendula abantu bafowethu, nami ngibhizi ngezinto ezithize nje nami kusame ey'dinga eyami impilo bafowethu, ngoba phela wonke umuntu uyazama la. Ngiyaxolisa abanye bafona bangangitholi, ngenza ukuthi ngiyaxolisa, ngihlezi ngibhizi kakhulu, ngiyabonga.